Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphansi yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye. Bakithi-ke ngokusebenza ngilaphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. Hayi-ke namhlanje balandeli ngithe futhi ake ngiphinde ngitomule amanye amaphupho aloku njalo, noma ngithi abalandeli lokho bebuza njalo ukuthi awugogo ngabe kusho ukuthini ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuthi bengisendela ama message. Namhlanje ngithi inkosi yami angiphinde futhi ngitomule, ngiphinde futhi ngizama ukuthi ngizonicacisela noma ngithi ngizonihlaziyela wona lawo maphupho enilokhu njalo niwabuza. Okay, la sizoqala khona ke bakithi, sizoqala ngezinja. Kukhona la omunye abalandeli obuzile ngezinja ukuthi awugogo ngabe kusho ukuthini ukuphupha izinja. So nje singasho sithi iphupho lezinja bakithi lihlukene kaningi. Kwesinye isikhathi singasho sithi lihle, kodwa futhi kwesinye isikhathi singasho futhi ukuthi cha libi. Kuya ngokuthi inja wena uyiphuphe yenzenjani, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthola ukuthi inja ubuyiphuphe ikhotha, ubuyiphuphe mhlawumbe uhleli nayo kungekho olubi olwenzayo kuwena. Lapho kwesinye isikhathi sike sisho ukuthi kusuke kungabantu abadala, ngoba phela ziningi izindlela abantu abadala abaziveza ngayo kuwe. Kodwa kwesinye isikhathi bese uthola ukuthi umuntu inja uthola ukuthi yena uphuphe imkhonkotha, yabona, noma ingasondeli kuyena ukuthi izomluma, kodwa nje ibimkhonkotha. Lokho ukukhonkotha, uphupha ukukhonkotha yinja ngekona kusuke kukhomba ukuthi kusuke kunezinkulumo ekusuke zikhona, okungenzeka ukuthi lezo nkulumo zisuke zikhona kubantu abaphilayo. Okungenzeka khona izinkulumo azikhuluma ngawe ezingakafiki emadlebeni akho, kungenzeka zimbi angithi, uyabona, kodwa nje kusuke kukhona izinkulumo esuke zikhona kwabaphilayo. Kwesinye isikhathi-ke ukuthola ukuthi ikukhonkotha nje, kanti ngisho kwabangasekho khona lento abayibasayo kuwena ezinkulumo, noma khona lento abayifisayo kuwena. Ingakho manje ngathini indlela shuthi abakhuluma ngayo ngawe ukuthi umyalezo usuke ungadluliseki ngendlela yokuthi bakwazi ukuthi bakucacisele nje ngqo ukuthi nansi into esifisayo noma esicela ukuthi usenzele yona. Kodwa manje uthola ukuthi wena usuzophupha inja ikhonkotha. Kwesinye isikhathi ngeke ngithi kwekufuna ngale ngazi ukuthi mhlambe mangabe uphupha lelo phupho kanjalo ungakuhambe kwesinye isikhathi uyozwa nakwababona, ngoba kusuke kukhona kwesinye isikhathi izinkulumo zedlozi noma ngithi zabantu abangasekho. Okay, kodwa futhi kwesinye isikhathi ke bese uthola ukuthi athi umuntu mina ngiphuphe ingiluma. Inja ke mayiphuphe ikuluma akukuhle lokho, singasho sithi sitha leso kwesinye isikhathi. Kodwa futhi lapho futhi ezinjeni uthola ukuthi enene umuntu athi mina futhi kuyenzeka gogo uthothi ngiphupha izinja, yebo zingiluma, kanti uthola ukuthi ngalesikhathi uthi wena uphupha olunywa izinja khona wakini noma wena qobo lakho khona into esuke izokuhlanganisa namaphoyisa. Kungenzeka khona usuke ezoboshwa kwesinye isikhathi, noma kungenzeka ukuthi mhlambe khona kwawena qobo lakho, kodwa nje into esuke izokufaka namaphoyisa phakathi. Kuyenzeka uphupha izinja kanti khona into ezohlanganisa amaphoyisa phakathi. Okay, sidlule lapho bese sizoqhubeka la bese sikhuluma ngokuthi kusuke kwenze njani. Kwesinye isikhathi uthole uphupha weqa ucingo, noma uthola nje weqa uthango, ukuthi enene kusuke kwenze njani. Mhlawumbe ngizokhuluma nje ukuthi nje weqa indawo ebiyile la ubuyelwe khona, uthole ukuthi wena usuyeqa, kodwa manje uthi maweqa kweqeke futhi ungalimali, kungabi khona into ekulimazayo, kodwa nje uthi maweqa weqe kahle. Lokho kusho ukuthi enene noma ngabe yini empilweni yakho ekuvimbayo noma ekuvimbile ngaleso sikhathi usuke uzokwazi ukuthi ene udlule kuyona, noma ngibe ngendlela yokuthi usuke uzokwazi ukuthi enene unqobe leyo mpi osuke ubhekene nayo ngaleso sikhathi. Kodwa bese uthola ukuthi kwesinye isikhathi uzothi mangabe uthi uzama ukweqa khona ephusheni, kodwa manje bese kungenzeki mhlawumbe uwa noma ulimala. Mangabe kwenzeke njalo ke bakithi
ngingasho ngithi akukuhle kahle lapho ngoba kusuke kukhomba ukuthi noma ngabe yini obhekene ngaleso sikhathi isuke lonto ikwehlula ngaleso sikhathi angithi yabona ezinye noma ngingasho ngithi amanye amaphupho lawo engathi mengabe uliphuphile kodwa manje lawa akhombisa ukwehluleka engazi ukuthi ungakuwakhulekele bakithi sicela uNkulunkulu nje ukuthi asinqobise noma ngabe yini esisuke sibhekene nayo ngaleso sikhathi. Okay, bese kuzoba la uthola ukuthi khona kwesinye isikhathi uzoziphupha wena uhamba ngezinyawo. Ukuphupha ke uhamba ngezinyawo bakithi akukuhle ngoba singasho sithi kusuke kubika uswizi noma sisho sithi kusuke kubika ukuthi kukhona ukuthwala kanzima okuzayo noma sisuke singazi ukuthi isikhathi esiningi ukuthi lokho kuthwala kanzima kusuke kuzothatha isikhathi esingakanani kuwena, kodwa kusuke kukhona okungekuhle okusuke kuza kuwena okuyilinye futhi lamaphupho lawo angemahle asho ukweswela. Kodwa ke sithemba ukuthi kwesinye isikhathi ngoba kuyenzeka kahle kahle uthola ukuthi uzoliphupha lelo phupho kanti abantu abadala bazokutshengisa nje into ezothatha isikhashana esincane, mhlawumbe uzoswela imali nje mhlawumbe kuleyo nyanga. Angithi yabona akuhlezi kusho ukuthi mangabe uphupho uhamba ngezinyawo sekusho inhlupheko enkulu kakhulu noma usizi noma ukweswela osuke kukhulu kakhulu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi uphupho uhamba ngezinyawo kanti ukweswela nje kwesikhashana esincane, kodwa benzela ukuthi abantu bakini noma izidalwa zakini ukuthi zikuvezele ukuthi cha ufuna ulindele ukuthi kunesimo esikanje esizayo. Nalo futhi elinye lamaphupho leyo engithe ngazi ukuthi singathi mangabe ulibonile futhi nalokhuleke uthandaze ngoba phela ngeke sikubalekele ukuthi sisuke singazi ukuthi nene leyo nto isuke izothatha isikhathi esingakanani empilweni yakho. Okay, siphindeke la sizokhuluma uthola ukuthi enene athi umuntu enene mina gogo ngiphupha ihhashi, kodwa manje mangiphupha ihhashi ngiphuphana nehhashi ndiza ke ukuthi nalo kuya ngokuthi uliphupha lenze njani. Kodwa nje mangabe kuyihhashi uthola ukuthi mhlawumbe limhlophe leqa amanzi konke lokho ngingasho ngithi lokho kuyinhlanhla enkulu kakhulu ukwazi ukuthi enene uphuphe lelo hashi lelo, ngoba isikhathi esiningi kusuke kusho ukuthi wena ungumuntu onemimoya. Lelo hashi lisho izithunywa bakithi. Ngasho ngithi nje kusuke kukuhle kakhulu ngoba manje kusuke lisho nokusondela kwengilozi yakho kuwena, kusuke kusho ukusondela kwezithunywa zakho kuwena. Lelo phupho nje lihle kakhulu lokuphupha ihhashi elimhlophe, uliphupha lindiza noma uliphuphe lihamba emanzini noma ngabe luwelela ngaphesheya, kodwa nje mangabe kuyihhashi leli limhlophe kodwa futhi likwazi nanokundiza, kuhle kakhulu lelo phupho bakithi. Okay, sidlule lapho. Kwesinye isikhathi ke bese uthola ukuthi la mangabe sisaqhubeka sikhuluma indaba yehhashi, uthola ukuthi uzoliphupha ihhashi kodwa ke manje uthola ukuthi noma ngabe alisekho mhlophe mhlambe sebele omunye umbala, kodwa manje uthi uzothi mawuthi uyaliphupha ngiliphupha ngilisegcekeni ekhaya ilokhuzana ihhashi. Nalo futhi singasho sithi liyinto enhle futhi nalo lelo hashi noma sithi lisuke lifana nenhlanhla, kodwa kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi phela abantu abadala mabefuna ukuzivezela izinto noma kukhona abasipha kona abazohlezi bezokuveza ngendlela okuyiyona yona. Kwesinye isikhathi bazoveza ngelwane kanti baqoda ukuthi cha nakho okuthize thina esizokupha yona. Ngifuna ukukutheni kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi wena uzophupha ihhashi uthi hawu ngivuke ngibona ihhashi egcekeni ekhaya kanti abantu abadala bazokupha inqola yomlilo. Mangikhuluma ngenqola yomlilo uthola ukuthi khona imoto abazokupha wona, shuthi bazokupha amandla ukuthi ukwazi ukuthenga leyo nqola yomlilo nawe ozohamba ngayo, njengoba nawe wazi ukuthi phela ihhashi bakithi liyagitshelwa. Angithi yabo ngakho ngithi kwesinye isikhathi abantu abadala izinto bazivezela, kodwa bazivezele kwesinye isikhathi ngenye indlela, bangavezi ncamashi ngendlela into esuke iyona indawo nje indaba. Kodwa nje ihhashi futhi moliphuphe ekhaya ngingasho ngithi kungenzeka kuba abantu abadala lelo noma futhi kubantu ubabona nje khona lokhu abasuke befuna ke ukuthi bakuphe kona. Ngizothanda ke bakithi ukuthi namhlanje bese ngiphela lapho, izophinda futhi ibisibonana ngokuzayo. Thokozani.